Nginibingelele nonke babukele emakhaya igama nguSimangaliso ngwakwamtshalo magalela gase nje ngonyama ulinda umkhonto onselenduna uma si avutshelwe echobeni ukhondlo ugebisa baye beshoke nabaziyo ke bathi inkosi ayiqedwa njengoba sikhona ke futhi kulolu hlelo lethu ke la namhlanje zikhiphani emtshezi ke niyazi ke babukeli lolu hlelo ulungolwenu alikhethe bala nanoma kuthiwa yini ufuna ukuyiaddressa njengoba nganichazela eqaleni uwamukelekile ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi mangabe sewungenile uyasubscribe uyashare uyakhomenta uyalike ukuze sizokwazi nathi ukuthi sizibone nathi sithuthuka kwi-channel yethu namhlanje ke nginehambeli zethu ke namhlanje ezu2 ezingivakashele la ohlelweni lethu abazosichazela ukuthi zikhiphani emtshezi ngabo ngizobadedela eke bazichaza ukuthi bangobani wakwabani nginibingelele nginamukele ohlelweni lethu elibizwa ngokuthi zikhiphani emtshezi. Yebo baba Simangani aphila. Hayi siyaphila njani? Hayi siyancinga shame. Igama ubani? Mina igama lami nguZanele Ngamhlongo. Ngihlala khona la eWembezi. Yeah. Okay. Mina igama lami nguSibahle ngwakahadebe ngihlala khona la eWembezi 5 room. Okay. Hayi siyabonga ke senibazwileke ke omkhaya bakhona la eWembezi lana ke bengisacela nje ukuthi ngazi ukuthi nisiphatheleni emtshezi zikhiphani ngani ngoba ngiyabona ukuthi ezinkundleni zokuxhumana zikhona izinto eziyaye zenzeke nje omunye osisi khona la engangambona khona nje nakwezinye nje izindawo ngiyafisa nje ukuthi akachazela ababukeli ukuthi empilweni yakhe yini uNkulunkulu italente akamphe lona. Ayishem uNkulunkulu ave ngibusisile. Okay. Ongibusise ngokucula, angibusisa nangokuactor. Kodwa ke esikhatsini nje esedlule bengibhizi ngokuactor. Yeah. Uthando nombango. Okay. Detective. Detective. Bengibopha ngibaqeda abantu lapha. Nalokho kwangithuthukisa ukuthi ave kukuhle ukuactor endaweni angakini. Nanokuthi nje kuyagqugquzela abantu abasha. Yeah. Ukuthi bengagxile ezintweni lezi ezibhedayo zala emhlabeni. Yes. So acting ave inhle kabi. Iyafundisa futhi. Yeah. Uyaba educated kuyona. Futhi nediscipline because kuba nama classes eswatholayo. Yeah. Iwona futhi asikhuthazayo. Yeah. Asenza ukuthi ke si like izinto zihambe accordingly. Yeah. Kafushane nje since waba nguwe waqala nini ukuzibona nje ake sigcile nje kwamanje kwi-acting ukuthi i-acting uyayithanda noma lento isegazini kuwena i-acting? Ngingathi go to kusegazini futhi ngiyakuthanda. Yeah. Ngoba nje usunesikhathi esingakanani nje mhlambe mhlambe oneminyaka emingaka ukuqala ukunotice italent lakho? When was it? I was doing grade 12. Okay. But ilanga ngaqala khona ukuthi hayi ngeke engathi ukuactor kusegazini futhi ngiyakuthanda. Nanokuthi ke ngatholana ke no director wethu ngimmenshile uyena futhi owangenza ukuthi ngingaqhuquzeleka. Bani igama lakhe lo director? Is it fine mengimention? Yes, akunangi. Usimanga Nkosi yami. Uyena wangigqugquzela ngaze ngayishaya lethe ngaze ngayifile egazini ukuthi yane because ngangisaba ukuba ku spotlight kodwa ekugcineni kosuku nje ngaba like God let mina. Ngiyabonga yazi into engijabulisa ubukeli ukuthi still igama lisavela ukuthi kushuthi mkhulu umsebenzi ekungwenzile endaweni yakithi emtshezi ngoba cha kulokuphakame njalo so naku music ke mhlambe uqale kuphi nje mhlambe ukucula nokunotice ukuthi ke noma mhlambe uyilomuntu obeculela nje endlini phela kuyenza ukuthi ke ube lo muntu othanda ukuyiculela nje endlini kodwa uthola ukuthi mhlambe ukwazi uattend mhlambe ama event kanje
mhlambe nje awuchaze nje ukuthi mhlambe kuphi la uke wacula khona or mhlambe uqale nini ukuzinothisa nangawo music? As for music nje ngizothi into yasekhaya. Yeah. Kusakhula nayo. Even nje sikhula ekhaya sasinokuthi sibe nesikhathi sokukhuleka kuyaculwa mase kuyakhulekwa la sajwayela khona ukuthi hayi umusic yeah mase ke bekunokuthi ke emasontweni enkonzweni yeah I do worship yeah and ngingathi nje ngigxile kakhulu enkonzweni yeah when it comes to worship ila enge excel khona ke hayi ngisazoke ngivakashe nangelinye la ke ngizobona nje ukuthi ke zikhiphana uze angiphinde ngizokuwena ke bhuti wami njengoba sokwazile ukubingelela ababukeli ke sizwe kuwena ukuthi wena yini uNkulunkulu akakuphathise yona ngoba mina ngokwazi kwami nokunderstanda kwami into zikaNkulunkulu uNkulunkulu uyaye ebe like kunabantu abaphi ukuphumelela ngemfundo kube nabantu abaphi ukuphumelela ngetalente uNkulunkulu asuke baphe lona so omunye uthola ukuthi kuze kunothiseke italente lakhe linothiseka ngokuthi ngaso sonke isikhathi uyambona ukuthi mani uavailable kuyo yonke into eyenziwayo esuke ithintana mhlambe naleyo category ethile asuke ebusy ngayo. Ngicela ukwazi nje kuwena ukuthi ke uNkulunkulu nje yini akakuphathise yona. Mina engakusho nje uNkulunkulu akangiphathise wona ukucula. Okay. Ngumculi nje ngiyahlabelela. Wow. Ikona nje uNkulunkulu italent engisalibonile akangiphathise lona. Yeah. Okunye ke nokunye angeke ngiqamba amanga. Yeah. Akukho okunye akangiphathise. Yona nje into focus into akangiphathise yona nje ukucula nje. Ngisho njalo ngithi nje uNkulunkulu ngibusise ngokucula. Umalusi wami. Umalusi wami. Qaleni nokunothisa nje ukuthi kina ke uNkulunkulu kuphathisile ngako music. Engakusho ngingasho ngithi since I was born. Okay. Ngoba nje ukukhula kwami nje bengicula nje ucula ngikuthanda. Nokho ke ngingaqalanga ke ngegospel ukuthi okay manje ke ngibona ukuthi oh shuthi ngicula igospel. Ngaqala nje ngiziculela nje uMaskandi khona lezi ngoma lezi emthente. Umthente. Like njengengane zoma. Ngangiculela nje umthente hayi ngikhula nje ngikhule naka abantu bengimise endleleni mangime esikoleni hayibona ngilomntwana yabo unjani sacela usiculele yabo ngithole nje ngisho pocket money njengobani yabo ngakhula nakho ayi ngiqale ke manje ke sengena kuma high school hayi cha sengiyabona ke okay cela siculele emthandazweni yabo qala icule emthandazweni hayi ngithi ake ngicule manje yabo because ikhona usisi artist ebeling motivate nje kakhulu ufikile emlomo akuseyaculwa ingoma zafikile emlomo so kukhona nami ingoma nje ngithandayo khona lapho ngacula nami ayi ngijoineke ke ngiculeke esikoleni ke emthandazweni ngicule ngibone ukuthi kuyenzeka abantu phela ngeke wena uzibone ubonwa abantu uzwa ngabantu ukuthi hayi ngeke sibahle ngathi inkulu lento uNkulunkulu akakuphathise yona hayi ngiqhubeke ngicule ekoleni kube nama competitions music ngiyacula position 1 ngiyaqhuzeleka nalapho kusho ukuthi ayi sothi kuyenzeka ngempela yebo hayi ngikhuphuke ngicule
Iqaleke lento ke ye-calling. Yabo ake ngithi i-calling ke manje. Yes. uNkulunkulu seyangibiza sengiyabona ke manje ukuthi okay manje nalithuba uNkulunkulu nangu uNkulunkulu khona yabo. Qala ke manje ke ngajona. Uneminyaka emingaki ngaleso sikhathi uqala ukunderstand i-calling ukuthi nangu uNkulunkulu. Ngingasho ngithi no 19 years old. Okay. So ngijoine worship team. Yabo nje worship team nami ngiyapraise lana ngiyaculwa kumnandi. Nami nje ngiyacula nje yabo ngiyacula. Abantu still kube yibona abasho ukuthi ungasuki lapho ungasuki. uNkulunkulu ukhona. Sifisa nje ukubona ukwenye level. Until now namanje ngisayibambile ngiyaqhubeka, ngiyacula, ngiyazama. Wow. Ngiyazama ukuthi nami ngize ngifike kule level le yabaculi abadumile. Hallelujah. Ufanelwe ubukhosi yena owanqoba wasifela thina. Oh hallelujah, sohlabelela sithokoze. Hallelujah, amen. Ufanelwe ubukhosi yena owanqoba wasifela thina. So manje abazali bakho since bekubona wenza imanga nje from ekukhuleni kwakho uhamba ucula like nabantu bayakuvimba emgwaqeni beze bekuphi pocket money bathini nje ngokunderstandwa wakho like ukuthi ke mhlambe indlela ababekubuka ngabo abeyibuka kanjani nje igift ngoba abanye abazali bayebedideke. Uthola ukuthi mangabe ingane inecalling uthola umunye aka-understand azabona ngazathi hayi le ngane futhi iyagula ekhanda. Kuwena nje isimo sabazali sabanjani? Isimo sabazali nginqamba amanga sasimnandi nje bejabule uma ejabule kakhulu ukuthi wa uNkulunkulu azwambusisa bo ngesiphiwe singaka somntwana yabo bejabule nje ngisupporta ngoba kwesinye isikhathi bengiwuyo bengirehezisa. Yabo uthola ukuthi manje ngiyahamba ngiya kwi competition. Ngesilali ngalelo la. Ufunze ba? Ngoba yonke into ihamba nofunzo. Ngingasho ngithi umzali wami umaba ngithi ngoba ubaba hayi ngayiqamba manga baba vele akasekho baba akasekho. Ngangiya mhlawumbe ngalibona italent lakhe kodwa nje uma ngoba nakho bengirehezisa engifundisa ukuthi asicule kanje kumele ucule kanje kumele uwenze kanje futhi ikhambe kahle impela nje umzali wami ujabule nje kakhulu bajabule ekhaya isupport emndenini khona. Noma bebuya bekhuzeka ukuthi uyokusize ungazenzi izinto zomhlaba njengokubhema kanjena uphuza of which akukho right ekwi-voice yabo. Mafuna nje ukuzigcina nje fanele nje ube umntwana nje uthobekile ohloniphayo lalelayo. Yebo kusiyami. Cha siyabonga kakhulu yazi cha ngicela nje ukuxolisa ngobaba wakho bakithi ngathi umoya wakhe ungalala ngokuphumula. I'm sure ukuthi naye la ikhona he's very proud mangabe ekubona wenza umsebenzi omuhle kakhulu emhlabeni. So manje ngicela ukubuza ke kuwe ke Sisuza from now on uzibona nje ukuliphi izinga nje according ilokhozane umusic in acting ikuphi nje la ufisa ukuzibona khona one day? Mina nje ngifisa ukuzibona especially la endaweni yangakithi
Yes, sesiqalile kuthando nombango. Yeah. Ngifisa nje ukuzibona i-township yethu okanye i-town liphakame nje eSkhothi liphakanyiswa yithi. Yeah. Because through acting sifunda izinto eziningi. Sibe isibonele esihle from emphakathini ezinganeni kubantu abadala. Yeah. That's nice. That's nice. So ubani role model yakho nje in acting because kuyenze ukuthi yabona nje kulinganisele ngami mina nje esayidini lami yabona khona ngeacting umuntu role model yami kwakumenzi ngubani ngangithi mangibona umenzi ngubani ngithi wow like yonke into engiyenza ngizibona ngumenzi ngubani like makuthiwa kuya actor nje ngumenzi ngubani nje even namanje ize seng actor ngendlela yami but that spirit of him asipheli ukuthi like ngifuna ukuzibona ngilo yamuntu leyana kuwena nje lo waye role model yakho waqhuquzela ukuthuza ku-acting yayithanda. Hayi angifuni nje ukuqamba amanye yabo nje ulele Tikhumalo. Wow. Yela nje owaye from Kwimbewu noma kusukela kudala Sarafina. Yes, kuSarafina. Ngizoze ngibethe guys. Yes. Kusarafina kodwa nje ulele DJ Khumalo nje uyena nje ongishayela inkosi yami. Oh even ukhona Ferguson. Okay. Wow, siyabonga. So manje ke bhuti wami wena ke kuyitalente leli uNkulunkulu akakuphelona ikuphi la ufisa ukusizakala khona noma nawe la uzibona ilevel osuke mhlawumbe uzibona ukuyo mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi. Ya mina ngizibona nje ngidumile. Yeah. Ngaziwe abantu beyibone lento uNkulunkulu akangiphathise yona ngoba ngingisho ngithi mhlambe ngayisiphiwo. Yes isiphiwo ngingisho ukuthi mhlambe italent elodwa nje lihamba lodwa. uNkulunkulu khona into akangiphathise yona ngiyafisa nje ukuzibona nami nje sengusaziwayo dumile ovela kumabona kude njengamanye ama-artist inkosi yami. Yazi ukuthi mina ngikubona nje kwi-spirit of praise. Awema. Wela engikubona khona laphana uworshipper. uNkulunkulu nje akangenzela umusa akhanyisa avule la kumnyama khona like boJoyous celebration. Ngiyazibona nje nami ngomunye wabo. uNkulunkulu nje ngiyacela akhanyise inkosi yami ngiyacela nje. Hayi. Babukeli emakhaya siyabonga kakhulu lana ke kuleli uhlelo lethu elibizwa ukuthi Zikhiphani Mtshezi njoba senizwile ke ngiyathemba ukuthi kuko konke sizokwenza ngoba sisazoqhubeka kakhulu siphushe nakuko lokho abakhala ngako naku music lo akakhala ngawo ukuthi one day ufisa ukuzibona akhona nje ama video nje ukucula enkundleni zokuxhumana ngikhona ku TikTok. Okay bakhona abafisa vele ukufollowa utholakala ku Facebook ubani? Ku Facebook nguSibahle yes. Okay it's fine ngiyacabanga ukuthi ke awunankinga nenumber yakhe ya WhatsApp ukuthi like abafisa ukucommunicate nawe like bezosho ukuthi hayi sikubonile nathi siyathanda ukuthi kube kanje mhlambe nabafisa ukuthi uzoba worshiphela ngakuyenza ukuthi abanye babe nemicimbi athi umuntu ngicela uzongiworshiphela nje ngifuna ukuthi mangithandaza uqala ungimoshiphele nje so ungathini ngenumber yakho ngicela ubanike inumber yakho. Hayi inamba iyatholakala ikhona ithi 076 255 9950. Okay siyabonga. Ngicela ke nawe ke Mamhloma mabani kambe Mamhlongo yes Mamhlongo Manjomane yes Manjomane ngicela nje ukuthi ngizwe ukuthi wena utholakala kuphi ke enkundleni zokuxhumana. Hayi ngitholakala ku Facebook na ku TikTok. Kodwa okwamanje I can only share my WhatsApp number Okay. What's your number? 07248139110. Mabe funa ukuxhumana nawe on Facebook. DJ Zaria Manjoms. Awu madoda DJ Zaria. Lingena kanjani lika DJ Zaria? Ngicacisa lika DJ Zaria. Yazi ke singiyakubalekela lapha. Lingena kanjani lika DJ Zaria? Liyangena. DJ yazi ngakhula nakho ngikuthanda. Okay. So many talent la. Yabo nje okwangihlukumeza umoya kakhulu ngok DJ. To be honest, ngatshontshelele laptop.
kwaphela lapha intshisekelo ukuthi nje yazini untshontshelwa kuphi emcimbini ekhaya lo guys but ke okudj nakho ngisazoqhubeka nakho futhi ngisazovuka kakhulu because namagigi bengiwathola nje kodwa nje ngisazoqhubeka just that nje saseyisikhathi esincane yabo kodwa nje ayisazomela ukuphushe ngoba yenye izinto asazi bafethu ukuthi ke ikuphi la isophumelela khona yabo no siyabonga kakhulu babukele emakhaya siyabonga ukuthi nisiphuke sicela ukuthi niqhubekeke ni like ni share leli page lethu ngoba nisazovuza kube kuningi okuhle siyabonga kakhulu siyabonga ukuthi nibe nathi kulolu hlelo siyabonga nathi kakhulu bye bye ke inkosi nibusise thank you